Hi, this is Novo 10 Shop iChannel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Magesi 3. My brother, how's it? Sure, mfowethu. Sharp, thanks man. How do you feel about the game namhlanje? Ngijabulanga neze. Mfowethu ngiyakhala ngabo ref. Ngicela nje besilungisele no ngihlisi noma ngathola iVAR mhlambe ngaba ngcono. Ngabo ref ngijabulanga kakhulu. Since from igame iqala abo ref basibambile. Ama corner kick, ama goal kick. And ifirst half idlale sonke isikhathi. Second half idlale almost 15 minutes. Balibala phansi abafuna ukudlala. But ngicela nje isafingelelele lesilungisela abo ref. Ngiyakhala ngabo ref. Uchipezeze niyamazi uthi unjalo nje vele. Maybe wina vele ulokelele phansi. Siyamazi unjalo asinankinga naye but uref usibambile kakhulu. Kunama corner kick, akwaphikela ama goal kick. Manje igoal usiphukela igoal. Yabona? So isicela nje sithole noma iVAR kodwa sicela besilungisela abo ref. Abo ref sinenkinga kakhulu abo ref siyakhala ngabo ref. Uchipezeze bayamazi le away of the out le uchipezeze. Uchipezeze bayamazi uyalala, ukulala kwakhe uchipezeze but still abadili ngaye. But okay, well done Magesi. Shayile, well done. Siphoseka phezulu engathi ngawela kwabanye abantu. Basawa kakhulu bethu. Yazi ufuna ukuthini mina? Emancane futhi. Emancane. So umubheki ngaphandle kwa referee nani i-first starting lineup yakho, do you think ukuthi bekwi starting lineup esharp? Ayish, ngiyakhala ngecoach ibanyatsile labafana. Ibanyatsile kakhulu. Suke sabanyatha thatha igame kancane. Okay, bas surpriseile bona nje mangifuna ukutshela mangibasikile igame. Second half ayikubuhlungu ngoba sesifuna ukulwa fighter back. Sibanikeze nathi lo mdlalo abasinike wona. Asikhona ukwenza lokho because manje isikhathi esidlalwe lapha sincane kakhulu. Balibala phansi but bona ngiyacabanga ukuthi sibanikile nathi. Yabona? Ureferee nje kuphela usimoshela igame but sibagayile lento sibagaye yona. La akuphumi lutho la. Akuphumi lutho. Vele akade ngagcina ukudliwa la. Baphumile la ngoreferee. Babonga ureferee nje kuphela, babonga ureferee. No, thank you Sawa kakhulu, all the best.